Khanya ude TV bafowethu ngiyanibingelela futhi uSithembiso Celelo ya umkhanya ude TV bafowethu subscribe bani ngayeki siyawadinga nje ama subscribers bafowethu nibukele nje view nina lonke babukeli follow bafowethu ni like and comment. Hayi ngifuna ukungena kolunye kudaba manje lokuseshwe ejele ayi yabona ejele ayikho into ebhlungu njengale ukuseshwa. Hayi ngibona zonke ezinye izinto ezikhona yabona mekuthiwa kuyaseshwa kunento ebijwayele ukwenzeka ejele shuthi it's the way abejwayele ukusebenza ngayo amaphoyisa. Buya uthola ukuthi ekseni before kubalwa mhlambe kuzobalwa mekubalwa iboshwe uzophumula eminyango efolelo bo 55 ibalwe kanjalo mhlambe ngabo 6:30 to 7 kanje. Uthola ukuthi ngizothi nisahlele nileni lokubalwa ngaso sikhathi ukuthi sebezobala 6:30 to 7. Hayi kanti sebezovele bengene beseshe. Obani ke amaphoyisa lawa ejele agqoka ubrown kuthiwa ubrown isiboshwe sona Joe Brown ngene hayi kabi sekuyaseshwa senzobalwa seniseshiwe laliswa phansi la akudlalwa la yabo futhi uma uthi ubanjwe necala red handed uyajajwa uyizwe emakhulukuthu. So ya besesha bono Brown basesha nabo impela ngendlela basesha and bayawazi amashafu yabo la iboshwe efihla khona. And manje umbuzo ebesijwayele ukuba nawo ukuthi bazi ngani labantu uthi fihlephi uthi othi iboshwe iqaqe iTV yabo zafaka amafoni lapha ku TV nezinto lezi vele fika ngena amaphoyisa aqonde ngqo yona uyabona ukuthi ngeke le khona ukushaya amanzi angeke bazi ngani amaphoyisa nje ejele ayawazi amashafu ejele. So Brown hayi bayasesha impela bese kuzoba khona labantu ekuthiwa iEST bagqoka ezimnyama ke bona labantu ngathi they were trained ukuhlukumeza isibonjwa nje ukuthi mekuthiwa bazosesha impela ukuthi isibonjwa bas-traumatize yabo ngoba so bengadlali. Uyabona kuneyikhathi la uthothi mhlambe abo December kanje January iboshwe isuke ibikelwa lapho kuthiwa iyezi national noma regional so kuyi EST le ya regional noma ya national. Uyabona mekufikele kuthiwa i-national ubona lapha ku TV sakwamanye amajele kusho ukuthi kuthiwa i-national kade seshe meke yavela ku TV isihamba ke kulelo jele yabo niyibona nje obivezwa ku TV ukuthi adisesha isihamba ke siya kwelinye ekushiyo ukuthi engabe bezaphi ke manje national ayikhona yes zonke iboshwa isuke lapho zitatazela yabo ilona lo ufuna ukuthi manje into zakhe ayibeke ngendlela yabo ngoba i-national EST le national angeke uzuyazi ukuthi izongena ngasiphi isikhathi kuzosesha. Anqena ukuthi nikhishiwe la emini kwi-exercise bangene lapho kwi-exercise kanjalo kuthi senilaliswa khona la ibhene plus phansi bezwe lonto seniyaseshwa la uyabona ukuthi mhlambe nilindele ukuthi bazonizwe kuthiwa bangene mhlambe emini kwenye section nilindele lokho nisalindele ukuba vele bengene ntambama la bangena ngisho ngo1 ebusuku ngo12 ebusuku ngo2 3. I remember nje one incident nami ngidlalele ngikuhlale efonini to national ikhona yabo kodwa manje sasingazi ukuthi sifikile wesivili ngibhizi nami ngifayela ama headset ngicofela ifoni angizwa ngingena mina yona le ST national ayithi ngifaka ama headset phela kudlala ingoma mangithi ngithi ngivula umdiyadi ngibheka ngaphandle ngivele ngiyithele kulona nje lithi hayi salusu
salosu ukhipha nje yabona ayisalaliswa phansi kwayinqaba cabanga bezongena labantu ngo1 ne kodwa ngaleyo langa bangena ngabo ngithi kwasekuyo kwaqala nje generations ebusuku yabo ayibangena uyazi ukuthi kwaseshwa besesha section yonke nithi mlaliswe la phansi endlini bagijima ngisho phezulu kwenu ngamabhuzi la uyezwa lonto kuthiwa ya onecala ka surrend nanku ushwele sobala ka 5 babala bathi 5 4 3 2 1 akekho kulungileke mase kubamba necala uzoyibonela ndoda yabantu awubabona abantu bafaka amabhara glove abadlali inational uthothi abanye bakhuluma ngisho ulimo ongaluswa yabo twa shaft the cop awuyazi uyabothe ishubile la yabo khumuliswe la nibe nqunu niyathawuziswa la hambiswa weselesela unqunu sayishwe la kuphumele ngapha sahlala eminyango mhlambe kusukela ngabo9 kwaze kwasa sehlela eminyango hlaliswe phansi ufolile ikhanda kuthiwa lifake phansi kwamathanga kanje cabanga uqala ama-anga kuhlele kanjalo basapetulula endlini ke lapho endlini la iboshwa ihleli zonke ngaphandle la ishubila kudlala kube khona abasindayo kuthiwa hayi ifoni kabani isindile ifoni kabani isindile nintshe sebehambile hayi kufanele kudlule nje mhlawumbe usuku olulodwa ngakusasa phende bangene mhlawumbe ekseni kalada evela ubonje labantu laba saze sasho siboshiwe sisejele lapha ukuthi hey ngeke kusho ukuthi labantu nje bathi nje bazoqeda ngamafoni nama drugs indlela isection bayiphinde kabili noma kathathu EST bokutshela abantu abake baboshwe uma ukhuluma ngendaba ye-EST abanye abantu mekuthiwa kusesha bona nje kuyacaca ukuthi hayi kuphenduka amatafula and nesibhaqu ke basidedela umcathi uzogoloza nje ngendlela engayiqondi kahle hey uzoyithola nje impama nebhuzi nje kabi yabo fana noma kuthiwa kuphakanyiwe makuthiwa kuphanyiwe yabona mekwaqhamuka i-EST hayi izitsha menthi niyopaka ukudla pha niphuma niyithwele ngamakhanda izitsha kuthiwa hey sitshe ekhanda kufanele sithi usubeke ekhanda sokudla yaphaka lapha ungena endlini kuyavala kushubile akho exercise akho lutho ngizovalela endlini kushisa kunjalo nihlele endlini so uyabona ukuthi laba bantu labana amantombazana akhona khona lento ke ifakwa ababoshwa ekuthiwa amawundlu la ku private part uthi uzodelela ngesikhathi uthawuziswa la unqunu uthi hey ufakele lento ne futhi shawa ngebhuzuwe lapha yabo ziningi nje yabona laba bantu banzima laba bantu baraf angeke nje ucabanga ukuthi bangenza noma kanjani ungenza noma kanjani laba bantu ngiyakhumbula nje ngelinye ilanga igcwele national i-EST national isesha ijele lonke futhi mina ngihambile ngiyemsebenzini yabo ayisiyazi ukuthi ungisemsebenzini nje ngiyacabanga endlini ukuthi bazongena endlini baseshe labantu hey sathi siphuma nje emsebenzini hawo sahlangana nayo thina siphuma emsebenzini sihlangana nawo la emarempini hayi yabo wathi wabamba udonga yabo hawu sesibamba udonga futhi njalo hey nansi inkinga yabo suyaseshwa la ukhoniswa ngisho icathulo kabi uma ukubanjwa necala futhi la kuqala isibhaxu manje uyathathwa iswe emakhulu ukuthi manje uyachajwa manje leyo EST futhi khona ke esebenzela khona eWestville yakhona iEST yabona kunabantu uthothi mebe enkantolo banjiswa iyona hayi mina ngikaze ke ngibe nalo ne part enjalo kodwa abake banjiswa iyona bayathi ukuthi ayisuke ngadlala
ngisho ukuthi umuntu wakho umuntu okusuke kuvakashelele enkantolo akakwazi ukukunikeza ngisho into akuphathele yona i-ST ayidlali uboshwe izandla nenyawo i-ST nje ayidlali yabona nokuboshwa izandla nenyawo kanje hayi ukuthi uhamba uncokolana laba bantu abadlali okubuhlungu akwazi nje ukubabona ngisho emehlweni ke manje bavele bethanda ukufana namabhalaklava so nje yabona bekuthiwa ejele kuyaseshwa kufikile i-national ayisuke kumunca ejele suke kumunca ejele asikho isiboshwa suke si-happy ngisho nalezi boshwa uthola umuntu akanalutho akanafoni yabo ayikho nje into mhlawumbe eyicala nayo kodwa isuke iphatheke kabi kwazona yabo ngoba laba bantu indlela abarafu ngayo yabo abadlali laba bantu so angifuni uqama ngejele nje iyona into ebehlukumeza kakhulu le yabo indaba yokuseshwa laba bantu yabo kungesimo phela ngoba nabo Brown labo indaba yokuseshwa nje ejele hayi iyona into eyinkinga nje kuyaseshwa ke ejele wacha abantu bazokuthiwa kunama drugs mhlawumbe into ekwayo nje kanjalo kuyaseshwa ejele bangene bayifune leyo nto iboshwa bese sine tendency lezi ezidayisayo uthi umuntu uma dayisa afuna ubani mhlawumbe ungenelwe stock sento ayidayisayo zishane ngamabhomu yabo ngoba umphathi wejele wakwenza inkinga laphana wanikeza ilokhuzana inamba zamafoni abaphathi zibhalwe ebhodini laphana kuneboard laphana section neboard nje laphana eBene Plus yabo kubhalwe inamba zabaphathi hayi iboshwa ishaya amabhomu zifuna zela ejele ethi ubani ungenelwe ilokhuzana engaka yensango noma ungengaka hayi bayangena ke lapho awucanga bezongena endlini yenithoda ayikho lonto ushawe nje ngebhomu yabo bafethu yabona indaba ye-ST hayi mina ngifuna ukutshela ma ibhlungu le yanto kangangokuba ijele nje lelo abamuncu ngempela sekushawana ngalawo mabhomu ke lawo angibali ke khona umuntu othanda ukulandela izinto zabantu ukuthi obani benzana ejele ushawa ngebhomu ngempela qhamuka yona i-ST izokulanda lekufuna la ngedraft awucabanga ngisho nje izoqhamukele nje ebusuku isibiza ilist akusekho nanokuthi uzange wafonela abantu bakini ubatshetshe uyahamba hayi kuthiwa qoqa sihamba manje ubonta ayishubile kuthiwa qoqa labantu esibabiza abaqoqe manje siyahamba manje so kubhlungu kuwona wonke umuntu ngoba abantu bosukhona abantu usubajwayele sebeyahamba nalabo abahambayo sebeyahamba ila i-ST khona ngiboshwe bezeze bewuthothi manje yabo seyikwazi ukuphula ama strings ejele yabo uthothi kunama draft nje sakukhula mhlambe labo abasutho cleaners nani yabona lonto bangahambi kuloko awona nto bekuthiwa sekufika i-ST ayilanda labo kuthiwa abahambi bahleze behluka lokhu bafika abahlala ayiyafika isuke ingasadlali kuthiwa sibani banethi yamcinga namaphosa hayi lona isiboshwe right kuthiwa cha asihambi akuyi ukuthi sihambe isiboshwe right la kuyahanjwa so nje bafethu i-ST bazosho abantu ababukela abayaziyo indaba ye-ST bafethu hayi abanye abantu laba so kunzima nje ukuphila bekhona yabo ngoba kuyazi uthola ukuthi kuzongena umuntu oyedwa we-ST ubonakele ehamba lapha emarempini hayi ngiyakutshela iboshwe ibhuduzela endlini icishe uzicisha ukuwa phansi ubona umuntu oyedwa we-ST 1